Angibingelele ngiphinde futhi ngwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngenza kwethu ngicela uqala ufele ikhasi, ngicela nizokufanele icufa subscribe like bese ushare le video. Iphumela obala insizwa yakaNongoma laphana uMugibe wadlulisa ke umyalezo okanye isixwayiso kubaculi bakaMaskandi ukuthi ke abazame ukuqasha abashayeli okanye o-driver uma ngabe bezohamba imicimbi eminingi, ngoba ke lokho ikhona okudala iy'ngozi emgwaqeni, izingozi zomgwaqo uma ngabe bezoyishayelela bona kanti-ke bazohamba imicimbi eminingi. Kanza kwethu ngale nje ukukhuluma kakhulu-ke uyibuye nansi ividiyo. Baculi bakaMaskandi, wozani la emva kwe-Ranger lapha nonke bafowethu, bengicela umuzazi ukuthi in good days kuke kwenzeka uthola amakhikhi mhlawumbe awu-2 noma awu-3. Ngicela ukuthi nitholeni o-driver abawonithalela iy'moto ngoba nisazophela, ngoba nisazofa. Uma ukuthi anifuni ukuqasha o-driver abawonithayelela nisazofa. Zamani bafuna ukuthola o-driver, umuntu ozathi lo muntu ubheke impilo yakho, uphethe impilo yakho thu, ufuna ukuhola. So u-driver nje unane client aliphethe la afuna ukulithatha libeke kwi-destination yalo. Unlike ukuthi uyidrivele wena unexhala lokuthi ulate la okumele ufike khona, ukhathele futhi uperforma la uperforma khona, sewuhamba awusadrive even nakahle ngoba umqondo wakho ubamba isikhathi lesotshelwe sona la obheke khona. Nisazofa bafowethu uma ukuthi anifuni uqasha udriver. Mntumazi, Mafikizolo, Maganga, Khuzani, Sibeko, nibaningi bafowethu. Falabo nibaningi bafowethu, nibaningi. Encane nibaningi bafowethu. Ngicela bafowethu, yekelani ukuyidrivela, nisazofa. Njoko nisazofa, nizofa. Navigate, nizofa. Mfana bami, Phathas, nizofa. Tholani umuntu ozonidrivela ngoba nina nizofa nina. Even mina ngumgibe mina makuthi kunendlela eyokuthi ngisuke la ngishone Eastern Cape ngilanda ingane bese ngibheke ekhaya, I rather sleep somewhere in Durban around lapha yana, ngivuka ngihasa ngibheke ekhaya. Oh, kunomfowethu mina waButhelezi usiphelele, uma kunendlela ende ngihamba naye abuye naye i-drive. Mina ke ngingaperform ke mina, but ukudrive kuyangikhathaza, ngingaperform. How much more nina elibweni perform nina ayingoma kuze kube buhlungu amanyongo. Tholani o-driver, mangenjalo nizophela nya.